umama wethu phakathi kwethu ngizwe kuthiwa umama uKhayini sibingelele kakhulu umshayeli izandla enkulu. Sibingelele umfundisi wethu phakathi kwethu umfundisi umhlongo egameni lika Jesu phakathi izandla bazalwane. Ukuvangeli phakathi kwethu ukuvangeli oZomo simshayeli izandla. Abantwana bonke bakaNkulunkulu abakhona ngokwegaba nangabaza ngabibikho salawo ngiyathoba kakhulu ngiyabingelela egameni lika Jesu. Igama ngokukhanyisa isibongo kaGumede umntwana kaNkulunkulu usilisiwe ngiyasindisa futhi. Haleluya. Ngokufika bazalwane ngifike bekade ngixhumane nomuntu uvela libonke igama lika Jesu. Insizwe bekade ngiphila nazo umuntu uvela ulumelo nobaba ubaba umhlonga libonke igama lika Jesu. Ngiqala ukusindiswa bekade ngubaba kimi alibonke igama lika Jesu bekade ngikhona kuye bekade ngihlala naye kuzuma ngale kaJesu. Ngiboneka wena ngathi into ayisekho lapha yana engasebeyigugulile kade ngidlula khona ubona ngathi ayisekho into ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni lika Jesu. Ngiyabonga. Haleluya sayibanga kakhulu. Haleluya. Haleluya. Asibonge ukuthi cishe ngamvalela ngaphandle uDumisa. Haleluya. Kanti bese sukumile imbongi. Amen. Namhlanje kusukuma imbongi kwasukuma uDumisa. Haleluya. Ngiyabonga kakhulu bazalwane. Amen. Hallelujah. Hallelujah.